ukuthi I know mina ngicela ukuthi ngisebenzise ama-toilet amantombazane and ngoba ama-toilet abafana ngiba ney'nkinga mhlawumbe futhi ngagcina sengize ngireypheka yabona bangivumela ukuthi ngiwasebenzisa ama-toilet amantombazane kwaba futhi isikhathi esincane kwaba khona nalawo mantombazane lawa complain-ayo ukuthi hayi no cha thina phela lo umuntu wesilisa kahle kahle le ayishoyo ayikho nje nalo ukuthi ena ngistabane asizwa thina kahle le bangimuva bangaye ema-toilet othisha-ke ilapho-ke la kwase kuba khona inkinga-ke senginikezwa ama-toilet othisha-ke la ekwase kuba khona abafana etoilet lothisha ya etoilet lothisha nkosami bese kuyikwami etoilet lothisha bese kuyikwami ilati sengenza khona ama-hookups kahle ama-hookups yeah because bese ngiphuma nje thola ukuthi nje ngizothi nje mengisacela abantu ukuthi nge-toilet uma nge-toilet sengiyazi ukuthi usibanibani it's already waiting is coming or noma la ifonini khona vele ufunda kwelinye iklasi ozongilandela or noma khona vele futhi engizomfica khona lapho ntombazane bekumnandi kakhulu bese kumnandi kakhulu ngoba nje akekho umfana abade engajoyina esikoleni like engimfuna bengimthola kaze kabanja yabo kaphuma nezithombe kaphuma namavidiyo ukuthi oh nangu-ke kuze inkosi yami how was it ngifuna yabona-ke ngifuna ungithole lapho sewuphumile-ke esikoleni ngithrendile kakhulu esikoleni afu uqama ngatrenda nje ngimkhuba kakhulu ngatrenda nje ngomkhuba nkosi yami ya la ngawutholakala itoilet lothisha ila ngangineza itoilet lothisha ukuthi ngisebenzisa nothisha futhi okay ngisebenzisa nothisha and ila esabanjwa khona nomunye umfana uthisha noma umfundi asibanjwa nguthisha sabanjwa umfundi and then they take pictures and videos while singanakile because ama-toilet asesikoleni bekwa ama-toilet asey'koleni ama-toilet lawo angenayo isilingi yabona kanti umuntu lapha phezulu uma lapha phezulu uthatha yonke into la thina esenzayo la phansi and then uma siphuma lapho and asinakanga ukuthi khona umuntu osibonile and nje saphuma nje kwa-right kwaba mnandi yonke into but ekuhambeni kwama-minute nje sibuyile eklasini kwaqala boom nazi iy'thombe seziyaphuma mina I'm sucking someone's dick kumnandi kuyakhiswana yonke into lana yabo Hello Bochomi, I hope you guys are good. My name is Black Aqua, Igqom Anticle, esuka all the way from Newcastle, waduma eThekwini, waba Cinderella International. Welcome to NT91 TV, and this is the show whereby sizokhuluma with ama LGBTQI members abazostela on how they discovered themselves. Hence, we call our show How I Discovered Myself. And guys, ngizoba nani all the way, ngithola all the beautiful people, all the community members of Rainbow Nation. Bazosichazela kahle kahle ukuthi kwenzakalani nabo suka wabo wadlento le ukuba nje isuka kuphi. Guys, and please do the most. Ni subscribe on our page, NT91 TV. Usithola everywhere on TikTok, YouTube, Facebook. Noma ikuphi uzosithola khona. Thank you. Igama lami ngingumandla ngwashangase ngikhulele eMaritzburg ngihlala khona la eThekwini. I'm 27 years old. I'm a model and yeah, I'm a makeup artist as well for yeah. So you did say you are a model, right? Yeah. I'm sure you do have your stage name because thina lana kwi Rainbow Nation sabanala magama ethu la obutapiri abotabane so ngicela your stage name because I feel like you have a beautiful name. Okay, I go by the name of Zayn Dalek. I'm Zayn Dalek. Yeah. Zayn Dalek. Yeah. So ngimangibisa igama lakho ngithi Mandla or Zayn? Khona soba right. Ngangibiza ngoZayn King. Zayn, perfect. Yeah. So Zayn, welcome to How I Discovered Myself, right? Yeah. Sajabula ukuba nawe namhlanje. And Zayn, well mina ke thomi ngifuna ukuthi kube a conversation yabo because I understand where you're coming from as much as you understand where I'm coming from, okay? So we are going to go back. Sibuyela kuphi eKhatho Regiment. Yeah. Sibuyela kuzalwa uMandla ekhaya kaShangase. Yeah. How was it? Ngifuna nje ungichazele i-structure sasekhaya, uzalwa uMandla. How do they feel about Zayn coming through? Because, you know. uMandla ukhule
ngikhulele emakhaya eCatterick and ngikhule efamilini e-right. Kuyikona ukuthi phela ngikhule bengazi ukuthi I'm gay nami futhi ngikhule ngingazi ukuthi kunento kanjena yabo. But kuhambe isikhathi ngagcina sengibona nami ukuthi kukhona into ehlukile ngami engafani nabanye abantu yabona. And ngagcina sengibona ukuthi angcono singichazela abazali about this and ngibona ukuthi mhlambe kuzoba kanjani. Yeah. All right, then sengifuna sibele emuva njengamanje ngoba utheke ukhule ungazi nawe ukuthi what's going on now. Ngicela ungichazele ngaleso sikhathi where you were discovering yourself ungazi usawumandla nje o confused wawuzizwa kanjani nje what was going on through your mind? Ngikhula bengizizwa njengentombazane like permanent woman but kukhona lokhu ukuthi no cha ngumfana you understand. So ngikhule nje ngilo umuntu loyo ngidlala khulu namantombazane isikhathi esiningi bengispenda namantombazane isikhathi esincane bengispenda nabafana bengithanda ukuthi ngikubalance at the very same time kuze phela yabona abantu bengasheshe bebona ukuthi kwenzakalani la but bengenandaba because vele bengiyingane ngikhula. Yeah. So ngoba uthi uhlala eCatterick and uhlala emakhaya uchaza ukuthi wena ngalesikhathi uhlala nabafana wawulusa udlala ibhola like I'm curious. Ngicela more about that. Yilapho hle khona nabafana. Ekuhlaleni nabafana ngibhukudile ngilusile and angidlala ngibhola ngifuna ukuqhama amanga kodwa nje ukulusa yebo ngilusile because ekhaya besinayo imfuyo ikhona inkomo ngihambile idiphu yeah izinto zabafana nje eziningi ngizenzile ngidlalela khona nabafana futhi nabo isikhathi esincane and ngikhathiwe vele ke ngikhathiwe phela igama lami ngumandla ekugcineni so and nje ungangisukeli amandla khona awungangisukeli serious nje. Okay, and then tell me more the time you were spending namantombazane emakhaya. How was it? So what was going on? Isikhathi sami namantombazane besimnandi kakhulu because of akukho bengithi mhlambe kukhona okushodayo kumina or bengizizwa nje ngiphelele ngiwumuntu ophelele ngako konke ekuthenini bengiba comfortable okudluleni ekuhlaleni nabafana ngoba phela intombazane yabo amantombazane ayikho into bengayixoxi nabo and ayikho into bengisaba mangabe nginabafana bekuba khona lokho ukuthi kusaba yabo nokubabuka ngelinye ihlobo phela nawe because nabo bekubuka ngelinye bengithatha ngenye indlela nawe yabo and so because phela mama nisayingane vele abo kuniki nokudlalisana futhi okukhona yabo lokudlalisana nje ongcanyana. All right Zayini ngizwa kahle so wena Zayini awungichazeleke nakho usuthole ihappiness when you playing with girls and then mostly namajita bekuba khona lo uncomfortable kancane nani right? So sesusekhaya ke njengamanje you have to tell your parents ukuthi listen I think I feel this way I think sengithanda lenye gender. How was it nje ngoba ngiyazi as much as ubushilo nasekuqaleni ukuthi umndeni wakho right but I'm sure you went through challenges ngo asakafiki emphakathini we still dealing with friends and nasekhaya ususekhaya ke mandla there's your parents tell us awusilandele nje kwakusuke kwasegate nalapho bakhona wathi you know what namhlanje nje it's my day to shine. Ekuphumeni out lapha ekhaya and konke imndeni yami because mina akunemndeni eminingi akuzange kuze kube inkinga kakhulu abantu ababani inkinga kakhulu yalaba besilisa like ubhuti wami engimlamayo uyena nje umuntu wanginenkinga kakhulu and nabo malume but ngokuhamba kwesikhathi abazange beze bebe nenkinga kodwa phela babenako lokho ukuthi hawu kanjani manje kwenzakalani inyona leyo yabo uyadlala lo muntu lo but abazange beze ngithathe serious at the first time because babetshela ukuthi mhlawumbe ngiyadlala ngiya-actor because ngumuntu othanda ukudlala kakhulu yabona yeah but nje akuzange uzobe inkinga kakhulu kodwa waba khona nje lo chifi lo ukuthi asithathi ke thina leyo yabo wena sikuzale umuntu wesilisa and now ususitshena ukuthi kanjani yabo nje kwaba ni akubanga nenkinga umuntu wanginenkinga it's my only brother nje qha phela. Okay. So Zayn yazi wavelo wangenza ngafuna ukuba more interested. Tell me more
the time you and your brother, ningakhulumisani, how was it? What was going on? Like, we want to know more because honestly, I understand a lot of people in our community, they lose family when they come out. Can you please tell us what was happening? What happened? In between mina nobhuti wami kwaba kuningi kakhulu kwaba nokuhlukana. Okay, besihlala ndawonye vele naye and mina naye siyalamana and mina ngubhuti wakhe omncane yena ubhuti wami omdala. So yena way expect ukuthi yena uzoba nobhuti, I understand. But inkinga esaba nazo kwaba ukuthi silwa njalo every day and besilwa every day ngaso sonke isikhathi. Imini silahlangana khona bekuba nempi. Emphakathini nakhona bengafuna ukuhlangana nami mangi introduce ngithi ngwakabani bengafuni nje kunanokuthi ngize ngimention ukuthi nje ngilamana naye, understand. Nje ngisho ekhaya egcekeni bengafuna ukuthi nje ngibe khona, so I decided ukuthi okay it's fine, sahlukaniswa ke ekhaya ke for leso sikhashana nesesincane just ukuthi bebone ukuthi kahle kahle yini inkinga phakathi kwami naye. And sabuya nalapho sahlaliswa phansi kwakube ngathi ukuthi kuba ngcono ukuthi siya connecta kancane, kodwa kwaphinde futhi kwaqala phansi kwaba ile yonto leyo enkulu issue enkulu ukuthi no bhuti wami ngimlama uyisitabani, ngimthatha kanjani mina minjena nje kwaba issue enkulu because even namanje sanako lokho ukuthi lo vele ukanjena uyisitabani and mina angisiyiso atzalo umaweta and siyalamana yabona. So are you still in contact with your brother? How's the relationship now? I-relationship yami naye manje ayisafani na before, useyingcono. I think useya understand because nami ngokuhamba kwesikhathi bekumenza ngim-understandise there and there because ayikho into engiyifihlayo, ngumuntu nje ozikhulumelayo. So namanje nje but kusakhona lokho kuyena ukuthi no yeah, but nje uma ngibona nje akafuni ukuthi ngibe seduze wakhe isikhathi esiningi, lo 5 minutes nje nginaye nje wanele message eya move out. Okay, so let's go back because ngiyakuzwa uke washo ukuthi kwaba ne-issue ukuthi ubhuti wakho used to have a problem ehlangana nawe emphakathini. Yeah. So you could say ubhuti wakho also played a part emphakathini yabo ukuthi ube khona ingcindezi. Ayikhona ingcindezi back eKhatharishe umphakathi, omama bakamakhelwane, obaba, abafana, abangani bakho who used to be guys, how did they treat you when they find out ukuthi wena uyisitabani, you are gay? From ebanganeni bami engikhule nabo primary abebengazi ukuthi mina ngigay. Bangijikela bonke after ekutholeni ukuthi kanti sonke lesi sikhathi behle uMandla simthatha njengomunye umjitha but kanti uyena uyile nhlobo le ugay, yeah, understand. So bangijikela bonke ngabaluza bonke and then kwasekumele ukuthi ngiqale ngaphasi ukuthi ngibe nabangani abasha from scratch nje ngibe nabanye abangani. And omakhelwane noma nabantu nje basemphakathini, some of them bebengithatha kahle, abanye bebengangithathi kahle nje bekunaloko. Kodwa ke kuye nami ukuthi ngumuntu o strong, mele usingibe strong because of ngilo umuntu nguyena and into engiyona ngiyayizwa and kumele usingiyimele. Embrace. Yes. Okay, asibuyele lana ke Mandla. Ngithi njengamanje ngisasho ukuthi sisakuMandla, ngisazo sakuzeni. Mawuthi so when uchaza ukuthi during primary school wawufunda primary school? Primary school ngangifunda Emvini Primary School, yes. In Maritzburg? Yes. So Emvini Primary School, your friends used to be boys? Yeah, you used to be a boy? Yes. So throughout grade 1 to grade 7, Mandla Kalo, friends with boys? From grade 7, yes, ngangumngani nabafana and babingazi and nami kwakusayi lapho. Kwakumnandi ngifika mama kwakumnandi kodwa phela kuyikona usiphela ngangibuye ngibabuye. Yeah, kodwa phela benganaki because bebetshela ukuthi nje uya actor vele uMandla vele mina umuntu yabo uthanda ukuyidlalela. And ilanga qala khona ke lapho kahle kahle yonke into la aqala khona kahle kahle ukuthi I know nginjena mina ngigay and indlela engizizwa ngayo ile. So
primary school, sorry to cut you out. Primary school labangani bakhe abafana akaze bathishela before intombazane. Ngiyawubona lo mjolo wase primary school. Bengisasigiya lapho. Okay. In primary ithiwe phi la ngaqala khona ukuthi ayi othi kuzami nami because yabo sebeyabona ukuthi kukhona something khushu about me. Ila ngaqala khona ngabhala iletter and ngayiphosta esikhwameni sentombazane. Ngisiphela nami ngiyazama ukuthi abo ngibe no girl yabo nami phela ngibona abafana because nami ngangizwa le dele ngizwa ukona ukuthi angifuni ukuthi ngivumele ngoba ngangibe ngixeke ukuthi mina wayi ngihlukile kwabanye abafana so ngaqala lapho ngazama ngathi ukushela inye intombazane emva kokuthi ayithola incwadi ugeli wabuyela kumina and wafika weza kumina afika ngitshela ukuthi thina angeke nazo wazi usajole nami because of mina ngitshoniniza kakhulu anginayo ivoice abanye abafana and nje ngiwiki kakhulu yabo nje angazi yeah kakhulu nje anginako ukuthi mina nje ngumfana njengabanye abafana aba strong. Okay. Yeah, so nje wabuyela kumina untombazane and wafika leyo ncwadi leyo wayenza ama pieces in front of my face and nje wangidraw ngayo nje kanjalo and then wangitshela into angitshela yona and then ilanga qala khona embarrasseke ukuqala whereby ngisaqala ukuthi ibalance kulezi izinto kule mizwa yami le enginayo so ngafitene ngayekela lapho from after lapho ilanga qala khona ngaphuma nje ngathi yabo manje ngizamile and ayisekho into engizoyenza and then into yokuqala ke la ngakuphuma khona kakhulu la ababona khona ngampela ukuthi I know lo muntu lempahla le ila kwaba khona ne funny day primary la ngafika khona nje whereby I was a proper woman abang queen okay yeah. Then okay ngoba usho ukuthi waphosa incwadi esikhwameni asibuyele ngaleso sikhathi ke ubhala incwadi wawubhala ukuthina encwadini because hey bo ama love letter bo izinto zenza ngama extra times awusitshele ukuthi wabhala ukuthina encwadini yayithini nje from D ukuze kufike ekugcineni. There was no D laphayana kwaku high so because phela ubisa ngombe indaba ka high bengazi ngangibhala ukuthi sawubona Thandeka Mdlangathi unjani imina uMandla Mfethu mina uMandla and bengakujabula ukuthi ngijole nawe and ngibe nentombi nami njengabangani bami and yabona nje kwangekho kuningi kakhulu nje because kwaku around la ko Valentine yabo wakuyiqeshana nje semishwana nje ngibhalile nami ugeli washo ukuthi incwadi wayibona and futhi wayibona very same day cabanga kuyo lo Valentine lo mayibone lo ncwadi and then wabuya khona futhi classini and then ayidabula and ayiphosa phambi kobuso bami uthena ayibona ukuthi legend uthanda ukwenza angeke so ngabona ukuthi okay ngizamile lana ilangishiya khona yonke mina lento lena ke manje ngayishiya lapho ngayiqhubela ke nobumina bami. Okay, given the situation uThandeka wavuma ukuthola nawe ngabe unje namanje? Yes, ngabe ngigaina manje because of phela iyona into eyafika kuqala wona muzwa wokuqala wafika kumina lo okay bengajola nawo Thandeka ngijoli nomunye umfana ile ngeke ngize ngiyeke leyo kujola nabafana ile ngeke ngize ngibalekele ile ngeke ngize ngibalekele inhlobo achazela ngisho ngafika uJesu ngafike naye ngimtshela izinto ngizokoma kwawena. Love it for you so uThandeka nisabonana manje? Yeah, uThandeka sabonana naye on Facebook. No ukhona on Facebook uyangibona uyangifollowa futhi akana inkinga nje uyangilikela. Into ayisho kumina wathi yabona into engakutshela yona ukuthi wena ngakubona mina yenye intombazane during the time when ungitshela ukuthi ufuna ukuthi sijole. So uThandeka naye she kind of played a huge role on discovering yourself. You can say that. No, angicabanga ukuthi yes ngicabanga ukuthi wakwenza lokho because umuntu kahlahle wokuqala engathini owangenza ukuthi angigqugquzela ukuthi ngibe ilo muntu enguyena namhlanje. So as much as ngibonga yena kahle because ngabe la kumina liyanetha liyaduma liyaphazima kube angizange ngaze ngaqala ngoThandeka ngithi ngiyazama ukuthi ngiyashare. So uThandeka kumele simbonge ngokuthi ukwazi ukungena la kuthina ko LGBTQI ngoba
mathotha ugowanga ngabe uyile nto abayibiza nge-after tontoni. Yeah, ngabe nge-after 9. Alright-ke, so nakuvuka grade 7 njengamanje, going to high school, you're going to be a big fish in a small pond. Musha shaka grade 8 khona ongqongqoshe lapho uyakhona. Yo, yaka grade 8. Ngicela leyo experience nje ungitshele the minute ungena kuleso sikole, ungitshela isikole ofunda kuso sibapha phezulu khona abantu abaserious oshaka lapho wena uyoba ufish la. Chazele lapho. Uyabona ke yase high school. Yo, yase high school. High school ngimuvile ke e-PMP ngamuva ngami ngohlala ePinetown emolweni. Ila ngafika khona ngaqala khona ngabusha ke lapho ke. Phela sengisekwenye indawo engingayazi nabantu engabajwayele nengane engazazi yabo. Ila ngafika khona ngaqala amaphasi ngabe umfana. Oh my goodness. Ngafika qala amaphasi ngazama ukuthi ngibe umfana. Okay, noma kwangenzeki ngazama ukuthi ngibe umfana, ngathi ngifika ngathola abangani abasha and ngaba nelinye futhi igama lapha, ngaba nenye nickname abanginikeza yona. And kwakunzima kakhulu ke high school angifuthi uqamba manga. Kwakunzima ngoba kwangimela ukuthi ivoice yami phela yabo mina yayingabi broad kakhulu. Ngangitswenginiza yabo noma ngithi ngiyazama ukuthi ngithi no. Ila kwabanzima khona kakhulu because ngangisabuka ema-toilet abafana and kwangimela ukuthi ngibe umngani nabafana whereby kwakubanzima kumina because ngangifela nesisikole ngangaswana nokupick up ngoba ngangifihlele into engangifihlile ngaphakathi yabo nama kwakunzima kakhulu uqhamange and then ngaqala nanokubhema lapho because phela yabo kumele ngibe umfana uyabhema ngabhema yabona nje yase high school yabo high school yo. So but miyaba mnandi ngokuhamba kwesikhathi. But nje from grade 8 from January, February, March nakhona futhi kwaba futhi khona ne-event la engaphuma khona because ngase ngikhathele kakhulu nayo kwaba ile ama-gender swap la ukuthi abafana begqoke njengamantombazane nabesilisa begqoke kushintshe njalo ila ngaphuma khona iyona ndlela yami engiyisebenzisa khona yokuphuma and then bangayinana lapho eyesibili ila kwaba khona no-miss la ngamodela khona ngaphuma number 1. Yeah. Okay. So but sengidlule ngima-challenges amaningi ngicashe ukuya ema-toilet abafana bengilandela. Okay, abafana bangilandele vele sengiphumile ke lapho ila wase kuqala ukuthi kube nzima khona sengithe mina hayi mina ngigay ebafaneni kuwonke nje umuntu esikoleni ila kwase kunzima khona futhi because of ngangasakwazi ukuya ema-toilet nje bengigxeka bengijaja kuba khona naloko yabo kuningi. Okay, angifuna ukuthi sikhe phezulu yabo because yabona ngiyabona ukuthi you touched base on the challenges you went through in high school. Yes, I want us to go back there, but before we go back there ngizokubuza ke nje umbuzo nje ozoba out because mina uyangazi ongathanda ukubuza imibuzo nje engekho right. So khathi angithethe ne high school e-primary yilapho waqala khona ukuphuma out. Tell me more about your first crush. Who was it, if you want to name him, and how was it when you discovered ukuthi yazi lo mfana ngiyamfila. I think he was born for me and I was born for him, but due to circumstances ngiyenzeke lento ngifuna yenza but i-crush yami. I-crush yami yokuqala kwakuMeli Mathonsi. kwakuMeli Mathonsi and ngangifuna ihlezile eduze kwami ngaso sonke isikhathi and naye futhi wayehlezile eduze kwami ngaso sonke isikhathi and wangibalekela esebona ukuthi lo muntu lo kanje so ngangimthanda kakhulu lo mfana ayikho into angayenzi yona ama-homework ngangimenzela ngabona isikhoma sakhe sesikole make sure ukuthi sihlezi right siseduze kwami ngiyamphathela futhi. Wow, uzama ukuba umakoti. Yeah. So when was that? Was it during your primary school days or high school? I-primary, high school bengasekhona because ngashintsha indawo ukuhlala ngashintsha nesikole. Yeah, i-primary nje ngangimfunela eduze amaso sonke isikhathi uMeli nje. Bonke nini uMeli noMandla ngangimfuna la and then ekhaya nakhona ngam-introduce as a friend of mine and ekhaya bazi nje umngane nami uma ngabe uMeli ezalwa ngangisho ekhaya ukuthi uMeli uyazalwa so ekhaya bekhona ukuthi bengineze leyo mali leyo and bengineze nezinto sithama present and ngangibaqinqa ukuthi no
ngicela abantu ukuthi yawo ukuze umngane wami phela uyazalwa yabo and umngane wami lo mngane wami akakaze azalethi lutho yimi nje umuntu oyihambisa kubo kamfana kulela abafana yeah because ngangimthanda kakhulu I mean sengisi ummeli and namanje kusalapho yabona but e-primary yize sasiyingane asibanga naloko kodwa kuthe manje sesikhulile kwaba khona nalo kwabuya ummeli connection wabuya ummeli awumeseza lapho siyazimile asibeke kancane Thuba sibeke kancane sibuye la yeah all right so now you said you moved from eKhathoreji ngawuhlala ePinetown emolweni wahlala emolweni ePinetown yeah grade 8 uyafika emolweni yeah dus back to Mandla right emolweni ubuhlala nomndeni wa-understanda ukuthi you-gay right so ekhaya kwabo right noma nakhona futhi khona okunye wahlangana nakho emolweni ngifike ngahlala nobaba wami and nestepmother sami and umuntu benkinga akabanga nayo inkinga kakhulu ubaba wami ubengithatha njengomfana but kwaba imini umuntu engimjwayeza ukuthi no mina baba mina ngihamba lo line lo mina ngiumuntu okanje kanje yabona akubanga nakhona inkinga kakhulu angazi noma mhlawumbe ngoba bebengahlali nami isikhathi eside yini bengifika ngokuvakasha ngifika kubona so nje by the way kubona akubanga inkinga kakhulu inkinga ibe khona esikoleni bekunalawo ma-judgmental lawo because phela nabo babona umuntu ogay ubengekho esikoleni sabo come to show but nje ngifike njengomuntu straight ngokuhamba kwesikhathi kwama-event yonke lezi zinto lezi nama-trip baqalayo babona lapho nami ngaphuma ukuthi ayi no mina ngumuntu okanje okay let's go back you at school decidile-ke manje sedlulela ama-events wabona ukuthi you know what ingelo sokutakana ngisakhona ukuyibamba manje semele ngiyiveze right so ngicela ungitshela ukuthi bekunjani kubafana ama-girls educators like how was it who accepted you because uke wachaza ukuthi ukuhlangana ama-challenges kube nenkinga nokuthi ungene etoilet babekulandela ngifuna all that juicy stuff yabo ukuthi kwakunjani how was it because kwakubuhlungu I'm sure you went through a lot we wanna know that esikoleni ya bekukhona umzimane lobo nalobo ngoba bengawazi ukusebenzisa ama-toilets kahle nje uma ngithi nje ngifuna nje ukuthi ngiye etoilet ngiyochama bengakwazi ngoba bengithi ngiyafika etoilet labafana khona abafana bahleli bayabhema kube nzima ukuthi ngingene ngoba nje susimayithi ngiyangena nje bafuna ukungikhumula yabo bafuna ukungikhumula bazongibuza imibuzo eminingi enestefe abanye bangibuka ngeliniso and nami khona naloko yabo so ngagcina sengiphindela kothisha sengireporta le ndaba ukuthi I know mina ngicela ukuthi ngisebenzise ama-toilet amantombazane and ngoba ama-toilet abafana ngiba nenkinga mhlawumbe futhi ngagcina sengize ngirepeka yabona bangivumela ukuthi ngiwasebenzisa ama-toilet amantombazane kwaba futhi isikhathi esincane kwaba khona nalawo mantombazane lawo complain ukuthi hayi no cha thina phela lo umuntu wesilisa kahle le ayishoyo ayikho nje nalo ukuthi yena ngistabane asizwa thina kahle le bangimuva bangaye ama-toilet othisha-ke ilapho-ke la kwase kuba khona inkinga-ke sekunikezwa ama-toilet othisha-ke la ekwase kuba khona abafana bazongilandela base bezongilandelela ukuthi sebezongithatha otherwise sebengilandelela ukuthi hayi no thina sesekwenza izinto ema-toilet abo so yeah omva kwesicabha semva kwamaklasi bengitholakala esikoleni nje ngibe umuntu sengiphumile ngibe umuntu obanja kakhulu nabafana bona futhi laba akade bengibheka bengithatha ngenye indlela yabo because nami bengenza sure ukuthi nami I give them leso sikhathi leso just to prove myself ukuthi mina phela ngubani I can do more yebo phela isikhathi bese bengicwase kakhulu bengithathe kancane kakhulu and ngumuntu vele-ke mina othanda futhi nokushaya-ke angimsaba omunye umfana ngikhule phela yabo ngikhule ekhaya lami bengithatha ngumuntu okanjani umuntu o-straight kodwa bengikhipha ukuthi no lo muntu lo ustabane yabo bengifaka
ekuluseni inkomo, umfula, kuyokha amanzi, but kukhona lokho kumina. But nje e-high school yokugcina sekumnandi kakhulu ngoba phela yabo bese kuyimina ubese umphathi wesikole sengugeli. Sengifika ngigoye nesiketi sometimes. Sengima nje emthandazweni ngimodela nje nomnini nje ishow isikole nje bese kugahlahle bese kuyisami. Bese bezwa ngami and nabo bese bengijwayele sebengasangithathe ngaleli side lade bengithatha kodwa kukhona labo nalabo akade bengayi-understand lo ukuthi nje indaba yalo nje yasesebenzi yeah. Alright. Ebengade ngadluli nje phambi kwabo mengadlula nje phambi kwabo nje uthola sengizozwa nje ngempama yabona manje mase ngizwa ngaleyo mpama lo kuzoba nzima uziphela ngihambe ngiyosho lapha e-officeini because siyaphuma phela isikole siyaphuma isikole phela nami bakhona abafana labo engibasabayo kube khona labo nami engingabasabi yabona yeah. So ngifuna ukuthi oswele le khona lo vele wayishiya phezulu and yiyo le engifuna ukuyizwa kahle etholethi lo thisha yeah etholethi lo thisha nkosami bese kuyikwami etholethi lo thisha bese kuyikwami ilade sengenza khona ama-hookups kahle ama-hookups yeah because bese ngiphuma nje thola ukuthi nje ngizothi nje mengisacela abantu ukuthi nge-toilet uma nge-toilet sengiyazi ukuthi usibani bani it's already waiting is coming or noma la ifonini khona vele ufunda kwelinye iclass ozomlandela or noma khona vele futhi engizomfica khona lapho ntombazana bekumnandi kakhulu bese kumnandi bese kumnandi kakhulu ngoba nje akekho umfana ebade engajoyina esikoleni like engimfuna bengimthola kusho ukuthi wena ubenza sure ukuthi into mayifuna uyayithola esikoleni showcase bese kufanele sibe kanjalo alright ke Zane sesilana ke ukuthi usubusy ke usi-girl of the night esikoleni nje bayakwazi nje yeah bengithanda nokuthanda kakhulu nje yabo nje ngaze ngabanje yabo kaphuma nezithombe kaphuma namavideo ukuthi oh nangu-ke kuze inkosi yami yeah how was it ngifuna yabona ke ngifuna ungixele lapho sewuphumile ke ithombe esikoleni ngithrendile kakhulu esikoleni afu uqama mama ngatrenda nje ngimkhuba kakhulu ngatrenda nje ngomkhuba inkosi yami yeah la ngawutholakala etoilet lo thisha ilanga nganginezwa itoilet lo thisha ukuthi ngisebenzisa nothisha futhi okay ngisebenzisa nothisha and ila esabanjwa khona nomunye umfana uthisha noma umfundi asibanjwa nguthisha sabanjwa umfundi and then they take pictures and videos while singanaki because ama-toilet asesikoleni bekwa ama-toilet asey'koleni ama-toilet lawo angenayo isilingi yabona kanti umuntu lapha phezulu uma lapha phezulu uthatha yonke into la thina esenzayo laphansi and then uma ephuma lapho masiphuma lapho and asinakanga ukuthi khona umuntu osibonile and nje saphuma nje kwa-right kwaba mnandi yonke into but ekuhambeni kwama-minute nje sibuyile eklasini kwaqala boom nazi iy'thombe seziyaphuma mina I'm sucking someone's dick kumnandi kuyakhiswana yonke into lana yabo kwaba nzima kakhulu ngabizwa ngaya emithingini kathiwa ngibiza umzali and yabo nje kwaba naleyo discipline leyo and then kwakumele ukuthi ngihlale ekhaya for a week discipline ngashawa kakhulu esikoleni sashawa kakhulu naye kahle sashawa nje and then sa-end up lapho mina naye sesingasazwani for leso sikhathi leso yabo mhlawumbe kwaba u-3 months mina naye mfana singasazani igama lakho sicelo akasibizi igama lakho sicelo akasibizi yabona satrenda nje kakhulu because even namanje nje satrenda contact yeah okay so naku sobanjiwe ekhaya bathini khathi uzobanjwa ke ekhaya babanganankinga ekhaya babanganankinga because vele bebazi ukuthi vele mina ngiyavalela vele ekhaya basebazi so uzobanjwa ke njengamanje ukuthi wena wenza izinto zabantu abadala wawuka-grade ba futhi wanwa ngakhe ngiqale ukwenza lezo impahla lezo sengika grade 11
especially because phela esikoleni bese ngi-comfortable phela abo one class away ukuthi ngiqeda isikole Yeah. because phela uma usala ku grade 8 usukusasaba laba abangaphambili kwakho Right. yabo nje ngiqale nje ka grade 11 ukuthi nje ngizizwe esikoleni sengizozano Intombazane. mina intombazana la Yeah, esikoleni yeah, manje yeah, yeah. and mina ngusibanibani Kumele ngishiye i-territory yami le. lipstick no eyeliner esikhwameni Yeah, ntombazane. sengibona senginciphisa nebhluke ukuze lingibambe sengiqwana amabhluke awu2 ukuze phela ngibe nezinga Awu, vele. Uyawazi nje sengishiza i-code nanoku yethu. bese ngishiza nanokushiza esikoleni nabo senginawo nje Ube intombazane. beach nje yeah So that was grade 11, right? yeah So grade 11 bese kuyikwami nje bese kwakho, right? So usuza ka grade 12 ke okay usuzophuma isikole sekumele manje kucaca uzeni umela she last foot. Awungichazela how was ka grade 12 Yeah. ka grade 12 bekumnandi kakhulu ngoba ka grade 12 bangivotela ukuthi ngibe upresident ngoba mina ngabachazela ukuthi mina ngizizwa nginemizwa ekanje ngingakwazi ukuthi ngimele abantu besilisa ngingakwazi ukuthi ngimele abantu besifazane 2 in 1. kwaba mnandi kakhulu yo ngoba phela mengabe upresident usukuphetha abantu angizi usukuphetha abantu usukwazi ukutshela abantu ukuthi no lalela ngicela usahambe eklasini nalapho still umshikasheka wami ngase ngiqhuba kahle kakhulu kamnandi kungekho umuntu ozongishusa kungekho umuntu ozongenzani yabo nje ngidla iskate non stop Hayi bo. ngikhola ama shorts yabo nje ngase ngilipsticka ke wes and ne makeup kancanyana nje ngangisithasithasile So kwakunjani ukujola nothisha because ke washo ukuthi ujolile nothisha. Ukutshela nisishiya kwakumnandi ngoba phela kwakumnandi kodwa phela kunzima ngoba sasifihlile yabo kwakuba nzima kakhulu mengabe seziklasini esizongifundisa yabona nje iyabona le kathisha Ixoxa impela ke yabona ke ngoba usuthe yabona ke yathisha sengifuna ukuyazi impela ke chomi izana zonke. Kwakutheni? ngitholile nothisha uthisha phela wangithola naye etoilet ngoba phela lento bengisebenzisa ama toilet wabo thisha found me etoilet while ngiyakuchama and bengibhemela nasema toilet othisha ngoba bengathanda ukuthi ngibheme nabanye abantu bengikufihla kakhulu ukubhema ngoba ngafike ngaqala ngathi ngabe ngathi hayi ngiyekile ukubhema bengibhemela khona uthisha uzongifica etoilet uthisha besificana nje naye etoilet futhi naye because bese kumnandi ke futhi naye because ngase ngibanjiwe vele kulokhu ke vele sekulula umuntu onginika inkinga sekuyikwami lana sekuyikwami vele umsebenzi vele ntombazana jolile nothisha sitshontshana lapho siyenza into esiyenza and besenza yonke into nothisha ayike into ade sifihla naye into ebesifihla ukuthi abantu bazi ukuthi mina naye kwenzakalani because mina naye besiye etoilet siphume futhi etoilet benganakeki ngobani bekwazi ukuthi hayi novele mhlawumbe bagadena ngoba isikhathi esiningi kuke kwenzeka ukuthi nokuthi bengabi nayo kanti nje wena ubeka wenza business too much so awungitshelele leyo nto yaqhubeka isikhathi esingakanani ayibanga isikhathi eside ngoba phela uyena ube umuntu omdala and uthisha and yimi umuntu okumele ukuthi ayinqande leyo nto leyo ukuthi ingaze yeah because phela uthena abantu abagay asinako ukuthi sifihle into for isikhathi eside isifuba sethu ufuna ukuthi kube igqame phela ukuthi kanti ungenzani uma besifihlelani mine alright so uyitholani imali kuthisha uma kuthi 15 hours ukuthi uthole bengayitholi besenjoyana besifilana ila enjoyment yeah mina angidili nemali kakhulu nje dila enjoyment yeah besenjoyana kakhulu nothisha ngizwa kahle my darling ngizwa kahle so sesiphumile ke high school ke manje suza kuma voucher angampela ke manje so sekuyi life after high school tell me more about it now uzeni sena yonke into usedumile high school akasekho akasanendaba nalutho awusitshele ukuthi how was it and I want you to touch on the obstacle you faced usuqede isikole sekuphuma esikoleni yeah usungasekho esandleni sabazali semele uyimele manje ukuyimela uqale ka le usuka ePinetown uyoland statement sakho angisuke ePinetown ngazohlala la eThekwini because uqala kwami nje ngithole umsebenzi la eThekwini but bekuyisikhashana ngiphinde ekhaya kube mnandi kakhulu sengiqedile isikole ngoba phela yonke into bese ngiyiphathela ngithi wonke ama powers bese kwawami amandla usuwaphatha wena yeah bekumnandi kakhulu ngicela ukhasa kancane khona hayi ngiyaphinda udirect
Alright-ke Zane. So usuphumile-ke high school usebenzile wonke ama-rubber stack wenzile zonke lezi zinto zenzile-ke e-high school emolweni, right? Yeah. Asisekho-ke emolweni usungala the city of entertainment. Sengiyiphethe. Durban, eThekwini. Hayi-ke uke washo-ke ukuthi waqala wayibambela wa-enjoya. Tell us more, how was it in Durban? Mina ngifuna ukwazi wena eThekwini-ke manje. Kube mnandi kakhulu sengifike eThekwini. Phela sengiyiphethe umzala asekho, I have my own money and angirentela yonke into right and akusekho ukuthi kukhona onjani cha. Kube mnandi kakhulu sengifike eThekwini ngaqala ngajola ngafeva nje strong original. Yeah, imina nje uminuma wabo. So ngafeva kwamnandi ngajola kwamnandi ngaqala ngathola boyfriend yami oqala yeah ngilithi igama lakhe. Okay, ngaqala ngaba ne-boyfriend yami oqala and ngaba neyesibili, ngaba neyesithathu, ngaba neyesi-4, ngaba neyesi-5, ngaba neyesi-6 and ngithe ngifike eThekwini ngaqala ngabona ukuthi kahle akusiyimi ngedwa umuntu ogay kahle sibaningi. Ngaqala ngathola nabangani, ngaqala ngakhuleka ngaluka nasekhanda, ngafaka inzipho nje ukubona nje ngafaka ne-makeup. Nje kwamnandi kakhulu. Hey, and ngaqala-ke manje sekuba phela sengine-boyfriend sesifika kulesigaba leso sokuthi phela manje sekumele usiqayeke manje senze lezi shane lezi senze omlalwano-ke manje sengenza izinto engakazi ngizenze. Ngiqala sengazi omaphoni manje ngiqala sengazi nomsakhwano omkhiswano and everything and in a way yokuthi nakhona ngigcine sengi-enjoy sekumnandi and sesithatha phela sesiya kwenye i-level. Imani what did I do now? So uchaza-ke yabo manje-ke uchaza ukuthi wena e-high school khathi wenza lezi zinto ama-toilet nothisha nabafundi wawungakatholi kahle wawungakangeni kahle ey'ntweni zabantu abadala. No, wafika-ke eThekwini hhayi lapho ubani-ke loyo-ke Thumika kungichazele nje bani wakukhombisa izulu nomhlaba wabona ukuthi umhlaba wabo uyavaleka noma imnandi lento? Umuntu owangibonisa izulu nomhlaba ulindelana wacela angisananokuthi ngimusho yabo because umuntu engijwayele naye like isikhathi eside kakhulu like 5 years wonke and umuntu engenze naye yonke into mangithi yonke into from head to toes yonke into sithandana naye kamnandi nje kumnandi and ubengangifihlile futhi because mina ngikhule ngumuntu sengifikile emkhakheni wami ukuthi ngibe gay ngifundise ukuthi angeke ukuthi uzujole nami ungifihla kanti senzani because nami ngumuntu nginemizwa so why not ngifihlela ngisijolelana senzani yabo ngikhule ngilo magaye uyohamba phambili ungqoshe uyena oqala umuntu owangibonisa naye ukuthi angiprovise ukuthi kahlehle ngiwumuntu because laba abanye ebengike ngihlale nabo bebeyifihla bebethi asifihle yabo yena ufikile yena sangafihla sangafihla nje sajola. Tell me the time you guys broke up noMagaye yini into enihlukanisa? Kahle ahlukananga mina naye into eyenzeka ukuthi ngamfica ehleni nomunye ngaphinda futhi the following week ngaphinda futhi ngamfica ehleni nomunye futhi nje bekuwukuthi ngifice ehleni nomunye ngiphinde futhi yabo ngile ngimbamba ngabona okay nje la I'm wasting my time, let me move on, ngamshiya kanjalo and ngayitholela abanye nami. Why not singathola umunye umuntu ngathola umunye nami la ngaqala khona nami sengila etown sengijola neNigeria ngayithola sengithola neIndia sengiko grinder sengithola nabelungu bakomhlanga. Right, wasizake yeah sengihamba no who's who khona le ndawo le the dark place ngigcine nakhona sengihamba leyo ndawo ke whereby la ngabona khona ku Facebook ukupostiwe adult world ngahamba yena ngawo experience leyo ndawo leyo ke. All right, speaking of grind tell me about your experience of grinder because abantu abaningi they have different views. I for one I have my own view. Athi ngizwe yakho it's an experience. Mina yami no grinder ibe mnandi kakhulu angikaze ngibe mhlawumbe uthola usengiba sengozini etheni kodwa ingozi engaba nayo la ngathola khona umlungu
sahamba na okay akusihamba naye umlungu wangirequestela ngangisuka khona la eSt George's wangirequestela wathi angize but ngangisabe ukuthi ngihambe ngedwa ngihamba nomngane nami masihamba nomngane nami masifika laphayana safika wasivulela umlungu ayisingeni because mina ngisasaba phela ngisaqala nokuthi awungibe nomlungu eroomini eyodwa ngihlale nomlungu yabo sithintane and stuff kwaba mnandi safika laphayana safika laphayana umlungu le sasiye kuyena laphayana wafike nje wadlisa nje ama-drugs kahle wadlisa cocaine ilanga qa khona ukwazi ukuthi kanti cocaine hayi ukuthi into yakuma-TV kuphela safike sadla cocaine ayikho inhlobo ye-drugs esingayidlanga and then ukuthi emva lapho kwenzakalani angazi nami angazi ngampela saphuza notshwala and ukuthi saheva angazi noma saheva yena angazi because sagcina nje sifika nje sashala amaphilisi lawo ngoba ayikho inhlobo amaphilisi ayengekho khona naloko kumumwaye irush ayabona ke yona ke iyangizilisa ngampela wazula ikhanda nje so like mase nivuka ke realizing ukuthi you guys benqala ama-drugs and ziningi izinto nayifaka. What was going on? Nani kuphi? Savuka sihleli couchini njengoba sasihleli lapho. Kodwa ubona hlu siyabona ngathi sikube khona ukuke kwaba khona yabo. And nama drugs lawo ayisakhona lapho and wasibuza ukuthi we are still wanting for more yini. And kwaba ngathi nje cha cause ukhawa sekusinda ikhanda phela besidla izinto esingayijwayele besiphuzana notshwala la and sasiba u3 endlini yesi. So did he force you guys to do drugs or inina nje naniphethe? Akazange nje nkosamaza sasiforce umlungu ithina nje nathi esazivumela ukuthi nje siyayenza lento. Yeah, wasikhokhela phela why not? Wasikhokhela kodwa asazi noma saheva noma asihevanga ngoba sagcina sifika kwabila woma booze lawo kwabila woma philisi lawo yabo nje kwangathi nje wathi nje relax ama remonta wethu sonke into nje komnandi sarelax kodwa khona into eyenzeka ngingazi kodwa nje khona into eyenzeka yes khona nje ukurape kwaba khona and then omunye owesibili owangithola kwaku student sase DUT ya lapha ngase DUT la because mangihlala la eMbilo la ngaselo khunjenini la yes lapho ngathola umfana walapho naye ongibhukhela imoto kusingiza ngahamba ngakhona laphayana and then ngitshela ukuthi ke angibe well prepared because into esizoyenza nje into ka1 ngasuka endlini vele hlezi sishefile yo ngathi malube esikhwameni ngathi nje noma kanjani ngiyakhona lapha ngiyoba i-student namhlanje it was around abo 11 12 kanje ngangibhukhela umfana and sahamba kwakuyisikhathi during isikhathi sabo covid kanje sahamba wafika udriver wafika wangilanda and sahamba inkinga eyaba khona laphayana kwaba ukuthi siyoyenza lento le ema-toilets because ayikho enye indawo esasingayenza la kuyona kwaba mnandi kakhulu ke sesifike ema-toilets kwaba mnandi kakhulu kwaba khona lokho kuphazama omncane ngoba phela labo abantu bayangena bayaphuma ema-toilets bayangena bayaphuma inkinga esabana kokuphuma e-toilets sasivalelekile like savaleleke e-toilets mhlampe 3 hours sihlele e-toilets and phela ayikuthi phela ke ngoba mina ngase nginalo umqondo lo ukuthi phela ngeke phasi sihleli la e-toilet nje siyabukana nje sihleli nje ngangithi hayi no sasile siqhubekile. I had to go to see us before I just ripped it out because oh my gosh I don't know lie I had the most fun today. Yes, looking at interview and I'm curious. Yeah, like, I'm curious. Ngiyakubona ukuthi you have some scars emzimbeni wakho. Don't you want to share it? Yabo usitshela ukuthi ahlahle kusukaphi, what's going on? Because I'm sure ke umuntu as much as when unesikazi ngaphandle in our community khona abaneyikazi ngaphakathi ezingalapheki. Wena mhlambe nawe lesika ke it has a story to tell and isiphi nawe ke isika onaso wena phakathi osibona ukuthi yazi ukuthi ever since I became gay or ever since I came to the LGBTQI lesika asipheli isiphi leso kodwa njengamanje siqanga lesi sisibona ukuthi isika osibona njengamanje akusisona nje it not just the scar kunestory nomlando omkhulu omude yabo and asikho yi1
asizisonto. Isikhathi sami ngilimale ngo-2023, it was December 16. Yeah, it was 16, 2023, December 16 to December 17, because kwabo 2 days ngalimala, ngafike ngalwa ngayizolo ngalimala ngakusasa. Into eyenzeka laphana ngake kwi-groove, manje kwi-groove nje ubona nje ngangikanje ngangihamba ngama-gojita. So kwamnandi sesiphuzile kwanjeyana, and then yabona ke ukuthi kuba amabhinqa ukuthi anjani. So into yami yaba kanje na-ke, sasesiphuzile kumnandi laphayana, angazi kodwa nami kahle kahle kuwenzakalani ngoba ngayithola sengilwa, ngathola nje yabo sekukhona ukushayeka, sengiyayithola sengiyashayeka yabo. Hawu kweqiqise ngiyashayeka, hawu yini mfethu, yini manje kwenzakalani? Uma ngithi ngiyabuza usikwenzakalani, ngisathi ngiyabuza usikwenzakalani yabo, nje kwabe nje induku, kwabe induku ngathi angeke lo uyadlala, akangazi kahle, ngizombonisa lapho okuwese ukuthi ngishawa umuntu engimaziyo nomuntu ongaziyo, yabona. Akusekho no ukuthi mhlambe before kuke kwaba khona into eke iyenzeka like in between mina naye, yabo, kwangasekho lokho. Okay, ngambuyisela ke nami, ayikwavetana kwaba udede ke ngakhumula, ngasala nje nqunu ngasenhla because ngangifaka ishorty and ne-coat, ngayikhumula i-coat ngayilahla phansi, salwa kwamnandi kanjeyana. Sesilwile kwathiwa hayi badedeleni izindala zombili vele bawonta, ngasekwi-groove ngaleso sikhathi uDecember 16 lapho, and kwakuyi-event. Okay, kwamnandi kanjeyana, salwa naleli bhinqa leli, and lo muntu lo famous, angifuni ukuqamba amanga, yeah, ucula umaskandi, anginankinga, ucula umaskandi, igama lakho Mathinta. So uma ngabe sesilwileke naye, kushuthi ngamshawa zabaleka because phela mina igama lami nguMandla Igcinini, angisona nje isitaba sokudlala. Inkopheke zayingasekho ngaleso sikhathi, and I was with my nails and everything. I was so damn cute, and salwa ke wabaleka kanjalo, kwakula ngabo 12 kanje ebusuku. Okay, ayike kushuthi sagroove kwaze kwasa, sekusile ngakusasa sekuwo 6 kanje. Okay, I have to go back ekhaya. Mangithi ngiphindele ekhaya, ngidlula esitolo, ngathi ngiyothi ngibamba ama-Friday phela yabo, ngiyibhabhalazi ngathi ngadla into ebabayo. Ngibamba ama-Friday sengiphuma esitolo, ngithe nje ngithi nje ngiphuma nje esitolo kancane, sengiphumile esitolo, kunesihlahla nje samango esikhona lapho, ngizwe nje ngumuntu ongathi uthi uyangimemeza ukuthi wemandla, yabo nje ngithi singabhevela ngilalanga yabo, ngisana lokho okudakwa lokho. Manje sesingiyaqalaza, hayibo nangi lo muntu lwayizo, angivele ngingabe yabo umzimba wami mvitane nje ngivukuze kakhulu ukuthi hawu nangi lo muntu lo, indaba yini into asayifuna kumina, why choose usafuna ukuthi siqhubeka sigcine khona or anything, angazi. Angibizi nje kahle futhi hayi ukuthi useduzane umama le angibizi sawo Mandla, woza la ngithi mina yini ufuna nini mina ngoba wena ngilwisile izolo, angibukanisa nabantu enyonke lento. Athi na ayikhuleka, angizile ngokulwa, ngifuna ukuzoxola isikahlahle lo muntu lo mfana lo umuntu okwazi ukukhuluma yabo, uyakwazi ukukhuluma, umuntu othembekayo yabo, because ne personality yakhe ishayining into yabo. Ayi nami ngimthembeke kanjalo, ngisondele eduze wakhe, ngaphela usengitshela ukuthi nena ufuna ukuthi na sikhulume ngalento ayizolo, ufuna ukuxolisa. Ngase ngisondela nje eduze, sengifika nje eduzane kwakhe, futhi nami nje yabo ngiya ngokunganaki, ngicobozela ama-Friday, but nangakumina phakathi lokho kusakhona ukuthi ayinongisanga mshavela ngimsabe, angiye eduze kwakhe. Ngaya isikhathi kwaku-9:15 ekuseni nje, ilanga sekukhanya, and abantu abaningi nje babengekho baningi abantu because nje yabo ngazi kwakuyisonto, because igroove yayingumgqibelo, kwakuyisonto. So nje ngathi ngifike eduze kwakhe, izandla wayeyitheka nje, and then into ayenza after nje wavula izandla. Mevula izandla nje ngabona nje nami yabona nje sicwebezela nje, ngazi sikwenzakalani, and then ukhipha ummese, ukhipha lo mmese lo wethu uthumela la, and then ngavika ngingalo kanje, and then ummese wangena la, uma ungena ummese, and then ngadabuka yonke le part le engala, and then emva kwalapho ngadide phela, angilile angilalanga, ngikhathele, ngidakiwe vele yabo, nje wangishaya nje la kanje, wathi sithi ukuphinde kwesibili kwangathi usinami nami sekusekunaloko kuxaka, and then ngawa ngithe ngiwele phansi, and then ilanga sengivike khona ngingalo kanje, because mangisi ngiyakhumbula kahle ngagcine ngisele kanje yabo, sengivike ngingalo kanje, ngoba phela yena uyena power eningi nginami, yena wengaphuzile kakhulu ngaleyo ndlela mina engangiyona. Sekusuka lapho ngathi ngiyazama ukuthi ngisukume yabo, sesalwisana ngoba yabona la imvubu ezuthu angazi okunye la
sukela kokunye la angazi ukwenzakalana ngazi yabona namhlanje angazi ngempela and then kwabeke sekukuthi lapho ke sikufika umphakathi because umfana wagcina sebalekile because khona umuntu aqhamuka wayibona into eyenzeka leyana and then bayeka mina bajaha yena and then kwafonela ambulance and then bangithatha ngayisibhedlela and then I was hospitalized for 5 months ngihlala esibhedlela ayisodwa ngihlala esibhedlela ehlukahlukene so ukulimala kwami angikwazi ukuthi kwenzakalani ngobani ngoba mhlambe ngumuntu ogay yena eyibhinqa yini noma wacika ukuthi ushawe isitabani kodwa vele isitabani sesikushawe usukelelana ngoba phela isitabani ahlangana umuntu oyibhinqa ngoba vele nami naye asibona abangani but siyazana because nowayijola nomnganami but ngithe sengihlalile sengibuyile esibhedlela sengicabanga ngesisahle sengibukisisa ukuthi no lo muntu lo ikhona lento la isukela khona lo muntu lo usake wangishela before and then I posted on Facebook uthi no kahle kahle singqondo nami seyibuyile sayibuyile ingqondo yami lo muntu lo sake wangishela from ka grade 9 yeah ka grade 9 sake wangishela so bese ngikuluku mangicabanga nami ngazi ukuthi kanjani but ukuthi size sifike ekuthenini angikwazi angidubuluma ukuthi angidubula izinto azenza ngimina kusukela ekuthenini ngamshaya namanje ngisangamshaya yize noma sengikhubazekile ngawo usika kanje yabona. But ekugcineni kwakhona we can turn our scars to something really, really good and beautiful. Ungavumeli ukuthi athathe power yakho, you mustn't literally engakho nje phe kwakho because you need to take up space. We need to take up space. Just to close it out, because sesifika ngasekugcineni, is there anything you want to say to your younger self or uze nozobe sekhulile khona nje ufuna ukusho to your younger self noze nokhulile? Yini into ongayitshela uMandla osele Catholic njengamanje? Into engayitshela uMandla oseCatholic manje ukuthi uMandla ushintshile manje, uMandla usewumunye umuntu. uMandla uyinto afuna ukuthi abe yona noma inini noma ngasikhatsini and uMandla akasabi umuntu and uyayazi into ayenzayo nokuthi ukutabani obakhe yabo angisabi ngabo ngingasho kanjalo because so when akahlahle just to round it out you're telling us ukuthi to your younger Mandla ukuthi you got this, you are fearless, you need to take up space. Yes. And the world is yours, right? Yeah, the world is mine. Perfect. Okay, back to indaba yebhinqa because ngiyithande ubele emuva angasubonile yini ukuthi ngithanda ukushaya ama-go back. So I'm just curious here. Wena ngokucabanga kwakho ngoba ushilo ukuthi the reason wakugcine wakugwazela because wamshaya washaya isitabane, right? Totally. Don't you think ukuthi mhlambe ucasulwa ukuthi umngane nentombi yakhe mhlambe unesikhwele or wayecasula ukuthi umngane nentombi yakhe mhlambe uzotshela intombi yakhe ukuthi uke wakushela before or he was just trying to protect himself or he wanted to be a bigger person, like yini wena mawucabanga ukuthi what led him to that? Because nami ngingamshaya umuntu manje so mina mangicabanga ukuthi yena u against abantu abagay kahle kahle due to iculture yakhe ekuthenini yena uyibhinqa and nami ngumuntu wesilisa and stuff and sometimes amabhinqa ke anawo vele ukuthi athize umuntu ogay mangabe bembona kanti abazi ukuthi no bazofica vele igawu lezephula la vele nje. Okay, so when I think when ngokusho kwakho you think it's homophobia. And we go through the most, guys. Go through the most. Mina ngiyabonga. I think we had our nashabs. Uqhubeke zena ube muhle, ube perfect. Take up the space. Yeah. Hopefully sophinde sikubone endaweni eziright. Sesivala ke ayikho into ofuna ukuyisho ozotshela abazali mhlawumbe umzali onengane egay oyibona ukuthi yabo lo udlalela but yabo noma like anything. Ufuna batshelana abalaleli emakhaya and into engayisho kubalaleli emakhaya ukuthi if umbona umntana wakho ekhula in a different way umbone ekutha ngenye indlela akusho ukuthi sekumele ukuthi umshaye, sekumele ukuthi umshintshise indlela yena azizwa ngayo, kumele ukuthi umthathe umange as ewumntwana umkhulise
Ungamgxeki because usazophumela ngaphandle as wena umzali usazophumela ngaphandle esikoleni ayojajwa ayogxekwa ayolwa akumele ayilwele kodwa kube kukhona umzali aphuma kuyena ngaphakathi ongakam-accept kumele ukuthi u-accepte umntwana before aphumele ngaphandle because of maningi ama-challenges esihlangana nawo ngaphandle sabantu abagay akukhulula kunzima you have to fight for yourself but angeke uze uqala ukuthi nje manje usuyayilwela wena ngoba isitabani kumele ukuthi uqale uyi-understande wena and then understandisane nefamily yakho kuqala ukuze ukwazi ukuthi ube ne-backup.